Knock. Yebo. Ngasebhuti. Yazi bengingaqondile ukukulingisela. Yazi phela lento ifana njengokuthi yabona umuntu uma ehleba bese nawe uyahleba. Ngizomthanda ke lona Don. Don. Awumsamalia. Hey, no. Awusayi indawo my brother. Isandla sami siyafana noZankosi. Umuza ukudlukulundela siginya mo. Okay, but bengizocela ungangidlalisi ngokungikinya. Ngine-asthma mina ngizosuka ngifo kwangampela. Max, tete. Hayibo webhuti uyaphi manje? Ngingena esitolo noma ngifuna ngibuye ngizoginya futhi ngingabuya phela. Oh hayi cha. Ungangena esitolo. Ungwenya wandeze umhlaba wabo. Yeah, but akusithina bhuti esephutheni la ungwenya. Wena ubhekana nongwenya, ungwenya uyobe sebhekana nathi. Ilokho engifuna ukwenza. Inkinga ngikwazi ngokho. So, engizokucela ungisize ngakho wena Blacks. Ukuthi siqoqe bonke labantu abathenga ama-sites kungwenya. Mase siyakungwenya. Ngabe uzokwazi ukungisiza ngaloko Black? Yeah, ngingakusiza. But igama lami angiyena uBlack. Max man mtetele. Yes. Ubusa ngitshela igama lakho uthe ubani? Oh, hayi nguBlack. Nguyena uBlack bhuti. Oh, bengizocela bhuti ningadini. Bengizocela ukuthi nihambe nami ngisiye la khona lawa amanye amadoda. Max, hamba naye. Ngizonilindela. Hayibo. Yafreeza lento serious. Low balance. Yo Android. Azihlezi iza nembhedo nje. Sometimes unexpected situations happen fast and you suddenly need money urgently. Wait. Pockets Broker. Pockets Broker give you access to trading directly from your phone, anytime, anywhere. With Altrade bonus, your starting deposits increases, giving you more trading opportunities right from the start. I follow the chats and make decisions directly in the app and start building confidence step by step. And even if you are still learning, Pockets Broker allows you to use social trading and copy trades from experienced traders. Sharp. Yes! Successful trade. That's a withdrawal. Plus withdrawals are fast and commission-free without unnecessary complications. Ngizohamba ngiyolungisana le phone yeke ukufreeze. Don't wait for stress before you prepare yourself. Want a financial backup for emergency situations? Join Pockets Broker today. Click the link in the description. Don't forget to use promo code SKETCHMAY3 to get a bonus on your first deposit. Hey, hello. Sacela usibizele uMr Crocodile umtshela ukuthi money is calling him. Maxwell. Ngokhola nje usuzibiza ngomani. Midmonth uzoshintsha uzibiza ngoba umasentshana. Angizibizi ngomani mina. Ngisho imali yakho ngwenya le ekumina.
Mahewu, yazi mina bengingachomi mfethu. Hey man, noma ngabe kuthiwa ubuchoma, who cares? You are about to own that land, bruh. Maxwell the landowner. Man, amatayitela siwathola nini? Ngifuna ukuposta phela. Hey, angazi. Yazi noDlamini okwangibuza ngaleyo nto. Hey, uyakhumbula sitatazela sifuna imali ungwenya ethi onganali 1000 upfront ngeke ayithola isite. James mnganami, besacela ungiboleke 1000, ungwenye udayisa ama-site uthabo 5000, but ufuna 1000 upfront. First come first serve. Endlamini noBucks usezwayithenga yokuqala, umapentshisi usaye kuzodwa ufuna imali. Nomlisa nawe usawuzama imali and kusela ama-site awu2 Dlamini. Hayo. Manini. Uwavela lama site asedayisa isibhubhukane nje esithubeni. Kwakuyisite yabhuti angwenye usejele, manje useshonile, so ungwenye useyayidayisa. Site kabhuti kaNgwenya. Mama. Ungwenya unobhuti osejele. Awu. Kungani baba ubuza mina? Hawu, mama. Angithi wena wawuthola lo Ngwenya. Kanti akakuproducer ngani kuyifamily yakhe. Dlamini. Mina ngikaze ngijole noNgwenya. Noma isona ukuthi ngangichatha naye ku Mix City. Baba dad. Makhuzwa wayeshetha noNgwenya ku Mix City. Igama likaNgwenya kwakulava boy. Lava boy. Balini amadoda. So nithi nizokhokha u1000 kuNgwenya mase kwenzakala emva kwalokho. Oh, bese kuthi kusukela next month sizoyikhokha ngamancozincozi sesiqede ngwenya. No, Dlamini, soqala sikhokhele wena size siqede. Mama, cela ungisondezele i2000. Hey, wasiza uDlamini, because asisiqede ukukhokhela ama-sites kwabe kufika umlisi, kanti ama-sites aseqantshintshintshintshi vrum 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 gone kanje. Gone kanje. Yazi bengithi umalume uyageza. Akekho. Shithi useyemall. Nganami, asamseyokwenza igross emall ungwenya ngizomkhokhela amasibuya. Madoda. Hey, uDon ufikile. Udon wani? Hey, uDon, lo mlisa lo ohamba ethi sakhe emhlabeni kayise. Madoda, into esoyithini kodwa le? Basicesheni kanje bazoze bahambe. Kuze kube yini? Angazi, but last time wahamba wazobuya after 3 months. So namanje mehambe ephinde ebuya. So bese sinayo iplan. What if akahambe? Mengahamba uzolala phi? Hawu. Bashiya isitolo ungakhiyile. Bucks, ubashiya negrosa. Ubungakhe ngani? Bengakhiyi ngani? Mahewu bengakhiyi ngani? Kanti ngisihambele ndaba noma ngibalekile. Well, asazi. Tell us, man. Kodwa uyedwa umuntu ongasiza kulento. Dlamini. Ngibona ukuthi uDlamini uzosisiza. Phela usesibambe kabili sihleba ngaye, mina ku-WhatsApp samblock. But uyazwana no Bucks. Mhlambe kungangcono sikhulunyelwe wena Bucks. Mhlawumbe ngoba wayesithembisile last time ukuthi uzosiza mayelana nalomlisi ekuthiwa uDon. So maybe. Uyayidakela uDlamini mhla ekhuluma leyo nto so. No, madoda. Asambeni siye kuyena uDlamini sizwe kuyena sizothini. Yeah. Damn. Akekho emcimbini nomngane wakhe lo wasemsebenzini. uDlamini unomngane emsebenzini? Yeah. Khona le ndoda abanokudla nayo ilunch lapha emsebenzini. Bucks, imfonele futhi.
Damn it. Ulivalile ucingo. Ingwenya. Hey, wengwenya. Hey, ngiyeza ubungifuna ngisasemall. Lalela, ngisendele ekhadini leyo mali. Ngwenya, uyabona lo mlisa lo esasikutshela ngaye wathi wena hayi no i-scam nje. UDon ula. Hello? Hey, inetwork awuzwakali. Sobuye esikhuluma. Mana kwengwenya, usekonje ngikufakele kuyiphi i-account yamali? Oh. Ngisacela ungifakele kuyi-Capitec. Oh, uyangizwa mengikhuluma ezezimali, awungizwa mangabe ngibuza ngoDon. Hello Maxwell. Hello? Hey, inetwork. Ngwenya. Yalivala le nje ungwenya manje. Yazini madoda, ngicabanga ukuthi thina sihambe siyocasha kuze kubuye uDlamini emcimbini. Mama maningi. Asingayi kocasha endaweni eyodwa sonke. Asihlakazeke nje ya. Hayi no mahe mfethu angikulandeli. Indlela zokuphuma la zimbili. Sicela ukuphuma ngala noma uphuma ngala. Ngeke mina ngiphume emoyeni. Wena ngikhathine kanje. Azafisa kuba nenamba yami Khwanazi. Hey, ubani lo? Hello. Hey, Ndoni. Bengicela ungivalele lapha esitolo. Kunabantu abangifuna phansi phezulu. Wawena ukho safe. Okay baba. Hey, uma khona ongibuzayo noma ongifunayo, uthi awazi ungibona. Hayi akaze ngikubone vele. That's good. You in character already. No, akaze ngikubone wangempela vele. Yeah. Hey, yini lekhusuza lapha esikhothweni? Awungabanjwa. Okay. Ngoba akekho ophendulayo ngizofaka amatshe. Hawo mina bhuti, ngicela ungangibulali. Fax. Ufunani ekhotheni? Listen. Kunamadoda angifuna phansi phezulu afuna ukungibulala. Uma khona umuntu ongibuzayo, uthi awazi ungibona. Oh, ucashile la awudlali ngendoni. Hayi, lutho. Ngizobuya ngizocheka. Mangeke ngafica umsebenzi wendunu la, ngizokufuna ngize ngikuthole ebese ngiyakubona. Hlelo lenkosi. Hlelo lenkosi. Awu. Sashi sangoma sakadlala. Sathi ngihamba ngimncane. Yebo Nkosi yami. Usungangithatha. Imina la phezulu. Yebo ngiyavuma. Wena ophezulu. Hlelo, imina uMaxwell. Hey braz. Wenzani lapho ngithusa? Ngipholile. Awusho akekho umuntu ongambona engifuni. Cha. Man. Why uthanda ukugibela ngake ehlahleni? Uyazi braz mawungawa lapho uphuka. Ngeke uphindulunge. Usuphapha wena. Lalela, makhona umuntu ombonayo ngihambe ngifuna, umtshela uthi awukazi ungibona, yes? Ubungiyekile ngazidlulela. Bekuzothi makukhona ongibuzayo, ngithi angazi ngikubona. Okwangempela. Hamba la manje. Hey Maheo. Hey, lo sona Don. Hayi lutho kade ngibona nohlelo la uthi hayi akho umuntu okwangifuna. Yazi nami kade ngomcinga lutho. Hayi, futhi mhlawumbe uBucks ubemfanisa. Hayi, impela akho Don la. Hayi lutho. Kanti ngikhona.
Kwenza njani mlungu? Hey, kunendoda efuna ungibulala la. Umuntu afuna ukubulala? Impela. Hayi lalela ngiphoyisa mina. Uyazi nasi isibhamu. Asihambeni sekuyena. Ngempela. Phuma lapha. Asihambeni. Nasi isibhamu. Asihambeni. Asihambeni. Uyena lo? Yeah, uyena. Angizile ngodla mina ndoda. Ngizocela ufonela abangani bakho. Batshele bezela. Uthi angisekho. Abafethu, ngicela ningangishayi. Enza njengoba ngicela, angeke kube khona inkinga. Hey, Hussein. Hey, Maxwell. Babonile odoni behamba yazi. Hawu, ngempela. Ya, kuyimanje nje ngila isitolo kaBucks. Oh hayi. Ungeza la esihlahleni. Inhloso yami mina nawe ukuphila impilo Azayinhle into yakwamdunge baba. Hayi, bayakwazi ukuphatha abantu bandla shame. hayi umdunge kuyindoda ebaziya abanye abantu nebahloniphayo. Yingakho nje mina nomdunge sitholana. Hayi baba nawe akuve bekuhlonipha abantu osebenza nabo. Hayi, yini? Uyabashaya nabo. Hayi makhuzwayo. Awudingi ukubashaya abantu ukuze bakuhloniphe. Uyabona moyindoda engancithisi ebeka umthetho wayo yiwulandela ngasonke isikhathi. Abantu bayakuhlonipha. Hayi. Sengiyabona ukuthi kungani ungalovi emsebenzini. Ngathi kumnandi. Kanti hayi we mama kuhlale kwamakhekhe njalo nje. Kuyashuba kwezinye ikhaya. We baba yazi kunenye into enginothisile ukuthi wonke umuntu osebenza naye unemoto ngaphandle kwakho baba. Hayi mama. Empilweni asifuni izinto ezifanayo ngesikhathi esifanayo. So wena baba uyithanda imoto. Hayi angishongo njalo. Asifuni izinto ezifanayo ngesikhathi esifanayo. Okusho ukuthi kulesikhathi samanje imoto akuyona into engiyifunayo. Into engiyifunayo njengamanje yitiye. Hayi suka baba kulungile. Othi ngiyokwenzela. Isi-on ifoni yakho baba. Ama-message angaka nama-miss call. Yebo. Hawu. Freelance imange uBucks. 10 missed calls. Abifunani. Kunamadoda ahlome ayizingovolo nezibhamu. Ayacinga. Mahe mfethu into esizoyithini la ingeke. Fayisi sisukumele lento. Impela. Kumele vele nisukumele lento levele. Kodwa manje siyangala sina. Hayi ukwenze njani manje sihamba wena manje.
kodwa into ezothiwani Angazi. Asha madama namanzi. Okuningi ke sesizokhuluma masifika kaNgwenya. Silideni siyakhona. Mina bobhuti abadala bengizocela ukuxolisa ngokubaleka. Umuntu onecala kahle kahle la uNgwenya. Bengizocela ukuthi mina nginilide siye khona kaNgwenya. We baba, this time wabaleka. Ngizokudubula ngempela ke manje. Hayi ngeke ngize ngibaleke futhi. Ingqondo isibuye. Amahlathi aphelile akusekho kubaleka uqhamuke ejungode namhlanje lamankamo amahlathi aphelile akusekho kubaleka uqhamuke ejungode awu namhlanje lamankamo iyo laliboneni iyo laliboneni iyalikhwiqile lazikhotha emhlane namhlanje lamankamo iyo laliboneni. Doni man, ngishilo le ndawo le ngiyayazi. Nganyakazi madoda ngendlela engingayiqondi. Zikhokhiwe zombili and ngeke ngize ngigeje. Awu, saphinde sahlangana futhi Gunman. Hey, uDlamini. Ngiphathela into zesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba uEasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho kunye sebenzisa ipromo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click i-link kwi-description uyidamzele. Hey, uqinisile mawuthi ka EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela. Uyabona uma usebenzisa uEasyBet angeke amajita methi akuhlanganisa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Usitshela ngamazebra. Ungakhohlwa lento yogembula kuyona izingane ezineminyaka engaphansi kwa18.